Hello everyone, welcome to Bambatha Kamancuza TV. I'm here to update you of what was happening on i-Homecoming namhlanje mhla ka-31 March 2026. Okay, sikhumbule ukuthi izolo uMaNgcubo ugcine efakele uShwabi something ekudleni. Namhlanje uMaNgcubo ulethela uShwabi ama-scones, uqhamuka ejabulile uze athi khehla ngikuphathele nanke ama-scones. Uma ethi nhla uShwabi akaphefumula athi uyamnyakazisa lutho uShwabi, axele nje ukuthi kwenzakalani, afonele inyanga yakhe emnikele umuthi, asho ukuthi wena unginike umuthi o-wrong. uShwabi ulele manje akasavuki, ivele nje ithi inyanga yakhe mina ungangifaki ezintweni engahlangene nazo please. Avele ahlani kakhulu kunakuqala uMaNgcubo. Umndeni wakwaNgaraji uthe uhlele etafuleni wangena uMaNgcubo ekhala bakithi efuna usizo. Lapho abamuza ukuthi uthini la ekhaya, athi uZethu Thandeni yehlisa umoya ukhulume kahle, aphinde akhulume bengamuzwa aze athi uZethu akaphuze amanzi ehlise umoya khona bezomuzwa kahle. Hhayi, agcine ekhulumile wabatshela ukuthi uShwabi ulele akaphefumuli. Athi ethi uZethu ufonela abosizo oluphuthumayo, avele asukume uNgaraji athi kusalani la ekhaya ningethi lutho, mina ozohamba ayosiza uMaNgcubo. Hawu, bebabaza endlini ukuthi uNgaraji uhamba kanjani elimele kanti ababuzanga elangeni. uNgaraji uma kuza ngakuMaNgcubo uvuka abe umqemane. Bababaza endlini uZethu noma wakhe. Uthe ife ngena uMaNgcubo endlini futhi uShwabi enza ukudla, ungaphiki ukuthi uyena lo-ke wangaphefumula. Athuka uMaNgcubo abuze uShwabi ukuthi wenze njani, amtshele uMaNgcubo ukuthi wena kade ungaphefumuli. Kanti kuzongena uNgaraji athi uShwabi buzama ukungibulala nalo mgulukudu wakho. Kwaliwe endlini shema uShwabi noNgaraji. Wathi uNgaraji ziphi lezi gora zakho? Wathi uyalilamula uNgaraji, uMaNgcubo kwadlangazimuka nomoya amemeze sizani, abashayana wawo. uNgaraji wavuka wawa noShwabi. uSiso uza esibhedlela uzobona uZethu ngoba ubeke wamshayela ucingo wathi ucela ukumbona. Nangenhlahla wafika, hhayi wafika wabuza ukuthi ungibizelani uzongithethisa yini futhi. Axolise wakise uZethu ngendlela akhulume nayo noSiso. Washo khona ukuthi uyile nokuyobona uMamkwanyana, wavuma ukuthi banikele isibusiso, waze washo nokuthi iqiniso angeke beze balibalekele. Lapho uthule nje uSiso uyakhuluma uZethu kuphela. Washo khona uZethu ukuthi iqiniso lesi ngiyakuthanda Sifiso futhi akaze ngiyekele ukukuthanda. Wasondela kuSifiso washo khona ukuthi uyazi ukuthi akaze ayeke ukumthanda. Wakhala iNoki besafuna ukucabuzana. Bathi bethi bayacamzana wakhala iNoki. Wathi uZethu akahambe uSifiso bazoqhubeka ntambama. Wathi uSifiso ungadlali-ke ngampilizi. uZethu ucela ukukhuluma noMamkwanyana noSifiso wafika. Washo uMamkwanyana ukuthi uSifiso uthe khona ukufuna ukukhuluma. Washo khona ukuthi yebo ikhona. Wabesesho uSifiso ukuthi wabesesho uZethu ukuthi uyasamukela isicelo sakhe sokuthi abe unkosikazi wesibili. Wathi asikho isidingo sokuthi belokhu becasha ngoba manje uMamkwanyana ubanikezile isibusiso. Wabesethembisa ukuhlonipha uMamkwanyana njengondlunkulu waleli khaya. Waqhubeka bakithi naye uMamkwanyana wabatshela ukuthi ayikho into eshintshile kulena ayishilo, kodwa kubalulekile inhlonipho kanye nokulandela imithetho yakuleli khaya abakulo. Lapho uSifiso ulokhu ethule njalo. Ngebamba lana ungakhohlwa ukuceza notification bell, usubscribe namusho umbono wakho. Bye.